Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Siyacela ke bafundi ukuthi ni-subscribe kule channel yethu, ni-like ama-video ethu bese niwashare nabanye abafundi ukuze kusizakale abafundi abaningi. Isahluko esisifundayo ke namhlanje encwadini yethu Ithemba Lami ebhalwe uFelix Mathenjwa, isahluko sesihlanu. Zahamba zaphela izinsuku zikaSandanezwe, kwafanele aphindele emuva kwaNonkamfela ngoba nemithi yakhe yase imnciphele. Nebala kwathi uma eselungise waqeda okumaqondana nemali noyise, kwazise phela imali yakhe eningi yayigcinwa uyise njengesiko lesintu, waqala uhambo. Esebophe zonke izishuqulu zakhe, wavalelisa kubo bonke ekhaya bemfisela ukwelulama okusheshayo. Waphuma emzini kayise. Kwaba ngusizi ephelezelwa udadewabo uNomkhizo. Namanje mfowethu usazohamba futhi ungasadlulanga kunokulindela. Ufuna kubuye kuqale leso sililo sakuqala obungitshela ngaso na? Musa mntakababa ukudlala ngengane yabantu. Phela nami kuyezwela ngingumuntu wesifazane. Lutho dadewethu ngingakwenza kanjani ukuthi ngihambe ngingasambonanga uNokulindela wami? Ngingafa nokufa ngoba nokungozabalaza kungabuye kusizakale kuthole ibhaxa lokungigxibhela entombini. Nami bengithi angibuze ngane yakwethu ukuze kungaze kuphinde uMansumpa. Hawu, ngingakaligwinyi nje, ubani loya oza nganeno sengathi nguye nje uNokulindela? Yini mfowethu, wazififiyelisa sengathi awubonisisi kahle kanti uyazi ukuthi nivumelene ngokuhlangana lapha? Kusho ukuthi isilima yimi nje oluthwayo. Sanibonani bakoMkhumane. Yebo siyabonana dade. Ingabe ngovivi olungaka nivukaphi ngoba ngithi kwahlazakaza kusikhona lapha nalapha futhi kungenzeke ukuthi umuntu wakhona uselapha ngalesi sikhathi. Kanti-ke dade abaqhutshwa okuthile okusenhliziyweni kungenzeka ngoba uthando lolu alulayezwa futhi aluphathiswana. Ngakho-ke kungenzeka ukuthi sebelapha ngalesi sikhathi. Hhayi-ke ungehlule dade singalwile. Mfowethu, sekungcono ngiphenduke mina manje ngoba vele usunaye umuntu oyoze akubeke ezimotini. Ingabe uzwe ngobani, uzwe ngami yini ukuthi ngiyoze ngimbeke ezimotini ngoba nami ngijahe eyami imicimbi kwaHlazakazi. Ngizwe ngawe ukuthi othunywe inhliziyo akalayezi. Ngingabe ngilokhu ngilande kakhulu sengathi ngadla izinyanele ngezengeze. Ndlelanhle mntakababa. Sengathi izinyanya, izinyandezulu nazo zonke izithutha zakoMkhumane zingahamba nawe Ndabukwane. Washo lamazwi uNomkhizo esehlengezela izinyembezi kwaba sengathi usembona okokugcina umfowabo kwazise yibona bobabili kwabo kufanele bakhonzane kangaka. Usale kahle dadewethu, konke sikubeka emadlozini ukuthi wona ayosibheka mntakababa. Baqeda nje ukwahlukana noNomkhizo bengakaqali ngisho ukubingelelana njengezithandani babona umuntu njenganjeya ehalazela. Loya muntu ozayo sengathi nguzabalaza nje. Ngibona sengathi useshelele ngoba namhlanje azikho izinsizwa zangakubo. Ngizomncamisa ngimfunge uNomkhizo wakwethu. Washo lamazwi uSandanezwe wabonakala eshintsha nasebusweni. Wenzeni manje uZabalaza Mkhumane? Ngoba ngithi uyazihambela nje. Shh! Thula wena uzobona khona. Washo ngokufutheka noNokulindela wabona ukuthi hiya ayingangaye. Ngaleso sikhathi wayeselokhu eqinisa izinduku zakhe ubona nje ukuthi yinsizwa yomZulu, insizwa yomZulu ayehlukani nezinduku zayo. Yeshe mbhemu, Ake uphinde amazwi akho wethu. Ngithi zibambe ziqine. Lapho uSandanezwe wayesethibise okwenkunzi. Amazwi amathini? Khuluma uqonde wethu ungabe ulokhu ugigiyela. Usabuza kanti qu gilikidi. Ziphi izinsizwa zangakini? Angishongo ukuthi ngizokuthola. Vuka uzithathe. Ngaleso sikhathi uZabalaza wayesebomvu phansi egqifisa okwenkomo igwaziwe. Kahle boSandanezwe ukumbulala. Sale usumyeka ngoba usewile. Uzoze uzibangele amacala ngento engekho. Ungathi yinto engekho kanjani? Angithi lento ihambe ingigxibhela ikhuluma kabi ngami, ngifuna ukukufundisa isifundo. Ungishaya kanjena Sandanezwe ngoba izinsizwa zangakithi zingekho, siyoze sinqwamane esikhaleni sezimpisi neziyendani ngiyakutshela. Usakhuluma khona ukukhuluma Mthakashana ndini, ngikuphahlaza ikhanjana khona manje, kufutheka uSandanezwe esho emsikaza. Weshela ingoduso yami unjalo nje, ujika lapho uyangedelela. Ngizokubulala mina ungazi kahle. Masihambe mntakwethu sishiye lo mgodoyi, umuntu angaze azithole esememabhokisini ezimantshi ngento engekho. Baqhubeka uSandanezwe nesithandwa sakhe enelisekile enhliziyweni ukuthi usikhiphile isibhongo sento ayenziwa nguZabalaza ehamba nezinsizwa zangakubo. UNokulindela yena wezwa efikelwa ukumthanda ngenye indlela uSandanezwe. Wafikelwa nayithemba lokuthi uzosheshe alulame. Wazizwa eqina idolo ngokunye. Nokulindela mntakwethu, ngicela ungethembise into eyodwa vo. Ngicela ungethembise ukuthi uyolilandela ibizo lakho ungilinde kulobu bunzinyana engisekubona. Ngiyakuthembisa mkhumane wami, ngiyokulinda noma ngabe sekunjani. Ngiyethemba ukuthi njengoba sesihlukana nje abakini bezoba nawe. Wathi eqeda lawo mazwi zabe zehla ubuqathaqatha. Sondeza isandla nkosazana emhlophe ngange. Nebala bavalelisana uSandanezwe wahamba wabamba ezehlayo uNokulindela yena amabombo wawasingisa ekhaya inhliziyo ibubula ngokwehlukana nesithandwa sakhe. Ekufikeni kwakhe kwaNonkamfela kwafuneka ukuba ahambe ayoyazisa inyanga ukuthi usebuyile. Wayehlose nokuthi ngalolo suku aqedele nenkokhelo eyayisisilele, ezwe noma hleze kukhona inyanga eyayingafisa ukukuphawula. Nebala kusihlwa selithanda ukuphola ilanga wanikela khona wayifumana iziphumulele endlini ibeke umancishana ide yehlisa ilanga lasemini kwazise kuyashisa kuleliya eligudla ugu. Ukushisa kwelanga lakhona kufana nezulu lakhona elina unyaka wonke uze uyophela golokoqo. Kuyivela kancane ukuthola izimoba zakhona zichelelwa ngenkasa ngoba imvula khona yinsakavukela umchilo wesidwaba. Wezwakala eseluqanduqandu umfokaMkhumane ekhuleka. Mankonofela, owankonofela izifo zabafo nabafokazana, nsizwa endala eyacwila esizibeni izinyanga ibhekene nenkosazana, makhosi amakhulu. Ngena mfokaMkhumane sizwe ukuthi usiphathele ziphi ebaqulusini. Yiya baba, singaniphathela ziphi ngaphandle kwawo amahlala khona lawa ezifo zethu. Cha, ubukeka uncibilikile Mkhumane, negazi liya ngokuya lihlambuluka. Kufanele uqikelele ukuyisebenzisa impela leya mithi engagcina ngikunikeze yona. Kuyokwenzeka kanjalo baba Mbeje. Sengiphonse ngilibala into bekufanele ngiqale ngayo. Baba, bengiphethe nanansi inkomo eyayisele, washo wachaya amaphuphu ezikhova. Thatha lokhu ukwethule emakhosini. Konke okungena lapha. Akukona okwami, okwamakhosi. Ngingajeza nokujeza uma ngingakwenza okwami, kuyala uKhokhovula waNsondo elokhu esineka ubala. Makhosi amakhulu, nokuba siyaphila siphilela nina makhosi, kukhuleka uSandanezwe. Baxoxa-ke nezinye bedungulelana baze bahlukana uSandanezwe esebuyela elawini lakhe. Engxoxweni yabo uNonkamfela wathembisa ukuthi uyothi uma esemnike lena eminye imithi bese ethatha uhambo lwakhe lokuya kwaLomahasha ePutukezi. Yilapho ithemba lakhe lalikhona lokuthi uzowathola khona amakhambi okwelapha lesi sifo sikaSandanezwe. Indawo yasePutukezi leya yaziwa kabi ngemithi enzima newusizo. Usizo lomuthi-ke kodwa luncika elwazini lomuntu owusebenzisayo ukuthi uyasazi yini leso sifo aselaphayo noma hleze uyahlawumbisela. Nebala zahamba izinsuku zazala amasonto. Wahamba uNonkamfela wababela kwelasePutukezi njengenjwayelo ngoba vele imithi yakhe eminye wayeyilanda khona. Nokho eminingi imithi yakhe yayivamile ukumsebenzela noma zimbalwa iziguli ayegcina ehlulekile ukuzelapha. Njengesiko lezinyanga ukungavumi ukuthi iyehluleka, naye wayevame ukungasho ezigulini zakhe ukuthi uyehluleka kepha azichithe ngandledlana thizeni. Ekuhambeni kwakhe lapha wayengavele azishiye zodwa iziguli kodwa wayezishiya nomfo kaNzama. UWosiyane lona waqala eludibi lwakhe uNonkamfela lona okwathi ngobulula bekhanda wayesemfundisa izimpande namagxolo athize. Lokhu-ke kwakumenza angabi naluvalo uNonkamfela ngisho ehambile ngoba wayazi ukuthi iziguli zakhe azisele dengwane. Umfo kaWosiyane lona Kwakuyinsizwa enesineke, eliqhathanzipho nekwaziyo ukuphatha iziguli, ikhulume kahle nazo. Iziguli nazo zazizibonela ukuthi cha lo muntu uzinakile nalokho kukodwa kuzisindise ngokomqondo. Wahamba wabuya uNonkamfela ohambeni lwakhe. Ekubuyeni kwakhe wawumningi umsebenzi kodwa wazitshela ukuthi ngcono ake aphuthume indaba kaSandanezwe ngoba kwakubonakala ukuthi le mithi ayelokhu emnika yona yayingaselaphi isifo kodwa yayisigogobalisa nje kuphela. Inkinga ayesesele nayo ekuthakeni lomuthi wakhe kwase kuyileyo yesitho somuntu wesifazane njengoba ayebonisiwe ephusheni. Njengenyanga phela wawungeke ulokothe umtshele ukuthi akehlukane nento ayiphuphayo ngoba lokho kungenye yezinkolelo abathi baxhumana ngazo nabaphansi. Waninga kabanzi uNonkamfela exakekile ukuthi kazi sithondini uyotholakala kuphi, nini nokuthi kanjani. Okwakubuye kumxake du ukuthi kwathiwa angasebenzisi umuntu ohambe ngokugula noma ngesandla sakhe. Wacabanga ukuthi athole abantu ayengabathuma kodwa waxakwa wukuthi naloyo muntu kuyofana nokuthi uhambe ngesandla sakhe. Into eyayibangela ashikashikeke kangaka omdala yingoba lo muntu ayemelapha odokotela base besikaze ukuthi unengculazi. Ngakho-ke wayemagange efuna ukuphakamisa igama lezinyanga ukuthi asikho isifo esehlula izinyanga ngisho sesibehlulile odokotela. UNonkamfela wayazi ukuthi abantu sebencamela abamhlophe badela izinyanga zakubo ngenxa yobuwaka. Kukhona kwezinye izinyanga zigagamela into noma zingayazi, zethembe ukuthi cishe uCilo angethuka ezishaya endukwini. Ekubonaneni kwabo noSandanezwe wamlandisa ukuthi, Mfokamkhumane, indima yokuqala yalo msebenzi wethu sengiyigojele. Osekusele manje yikhona osekuthanda ukuba umqansa, kodwa-ke izinyanya zakithi ngeke neze zingilahle. Ngiyathemba ukuthi zizongikhanyisela ukuthi leso sitho esesisilele ngizosithola kanjani, sizotholakala kanjani. Akukho baba Mbeje okwehlula ukuhlala ethembeni. Kunjalo Fani. Futhi-ke abaphansi abavamile ukuthi umuntu bambonise into engelona iqiniso. Kodwa-ke uma loyo muntu owelashwayo kwenzeka eba nedlozi elibi elivalayo lingafuni elashwe, kuyenzeka. Hhayi-ke mina nje angikholwa ukuthi ukhona kwabakithi ongavala izindlela zami ngoba angikaze ngibone ngalutho, nokudla ngihlale ngibenzele. Cha-ke uma kunjalo asethembe mfokaMkhumane ukuthi izinto zizohamba ngononina. Khululeka, usuyozwa ngami futhi uma sengikudinga. Siphela lapho-ke isahluko sesihlanu bafundi. Sizohlangana esahlukweni sethu esilandelayo sesithupha. Nisale kahle bafundi.